Ngaba ngumntwana kaNkulunkulu, wandlula uNkulunkulu wangilungisisa, usangilungisisa akakacedzi ngami ngize ngiyofika phambi kwakhe. Amen. Ngitobonga-ke bazalwane, maye sijabulile thina la komanzi nje nasihlabela nasilanga phambili sibuya sisetindzaweni letahlukahlukene, labanye eLamluphu, labanye eTonga, labanye sibuya sikhona la komanzi. Athi sijabulile kakhulu kutsi acale babe kuta eMpumalanga, acale lakithi eNkomazi. Ngempela siyathokoza, sijabulile badadewethu. Amen. Angeke ngibale kuningi. Siyabonga uNkulunkulu. Lengakusho ukuthi nasicedza la nasenkomile sitohlala phasi ngale ndlela esihleli ngayo bese sitawuhambisela. Siyacela nalaba abahambako, Nkosi yami, sicela bangahambi bangakatholi lokuya ethunjini. Sitohlala phasi, ngeke sime nebantwana, sizobaseva laba nje besinabo lapha phambili. Batophuma bonke baye ngaphandle bayolekelela bese kuyaseva ngokudla. Ngiloko lesikucela, noma ngabe ujayile ungamane uhambe, sokhona lobambise ngakho. Amen. Siyabonga. Sicela ukubuza ukuthi sizohlala isikhathi esingakanani kungena inkonzo yesibili, kuze ngoba nakusemqoka sazi inkonzo yesibili ingena nini. Nyalo. Immediately makuqeda ukudla. Na wena sicedza kudla bazalwane siyabuya. Ngidike ukuthi angathi nyalo ukuthi isikhathi, ngicabanga ukuthi ngeke sicedzele hour sidla. 2:15 manje. 2:15. Nasicedza kudla sisho njalo bazalwane, bethi sidodla fast ngoba sifuna le nkonzo ichubeke, angithi? Sidodla fast nasicedza nje kudla, ngeke ngisibeke isikhathi. Nasicedza kudla ngeke size sifute, siyabuya noma 3 kusengashayi, kodwa singacedza sidococa masinyane itindishi, emva kwaloko bese siyabuya futhi sizokhonza. Amen. Amen. Khona sohamba elingenteka nalaba bafuna kuhamba bese bayahlala nababona sisheshe singene. Ngicela sibongile. Baba wethu onamandla, Baba wethu onamandla onke, ngempela Nkosi siyatitfoba phambi kwakho. Sibonga kusikhumbula, sibonga uthando lelingaka losendele lona endaweni yaseMpumalanga. Egameni likaJesu siniketa wena ludumo, sibonga inkonzo lesisuka kuyo, sibusiso selivi lakho lelikhulunyiwe, Nkosi, lende liphile, litshalwe etimilweni tethu, lingathathwa lula size siyofika phambi kwakho. Lesilungisisa wendlule nathi, ubusise nekudla lesilokudla. Kuthula kwakho lokudlula kuconza konke, Babe wethu longcwele, kubuse kulendzawo egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Jesu Kristu inkosi. Amen.